okwashiwo kwi-EFF nakwi-ANC noma buhlabisa nje ubambe nje yonke into wasuvula amehlo wala pheka nawo kwi-EFF umalema wathi kanjena uzonyusa like umuntu onometric washo njalo wathi umuntu onometric uzohola like abantu bazohola ngama qualifications abo then wasewathini okay uRamaphosa wathi u350 usazoqhubeka nje ngeke uvali uyohlezi khona awusuka then ubaba uhlabisa izolo ngibe nenkinga ukuthi ngifike late angizange ngifike ispeech sakhe but yini okwenze wafika late no ngibe nenkinga izolo mayelana nokuhamba but ke engijabulela igcine ukuthi ngigcine ngifike